uzizwa kanjani uhlala nomama ohlolayo unomehlo yini nje efikelayo kuwena lento ozitshela yena ukuthi ufuna ukuyenza ukuthi uhlale umbone ejabulile? Engingakusho ukuthi ngiyajabula kona kumnandi ngoba awunakwenza izinto eziphambana nomthetho ngoba uyazi ukuthi suke ezokubona. Into engingayenza nje ukuze ehlale ejabulile ukuyigcina kuze kube esigabeni lapho khona sengikhuliswa senginikwa nesikhiye sokuthi ngingamoshi isikhathi bengingathanda ukuthi ungichazele kabanzi ngosuku lamhlanje. Ngiyathemba ukuthi mhlawumbe unalo ulwazi oluthe xaxa kunolabanye ukuthi kaze ube lamhlanje kuzowenzakalani. Namhlanje sizobungaza usuku lokuzala kwaNdaba Ezithu uNkosi uMemela. Izolo besikade sibamba icamp nentombi base ukuthi namhlanje sizobungaza usuku lokuzala. Ecampini ngithema ngithi ngiyabheka ebusuku bese kukhona nethi. Ngabe lokho kuniphathe kanjani? Mina ngasho ngithi bengekho inkinga ngoba vele abantu esihlala nabo esiphila nabo okuyibona futhi abazovikela ikusasa lethu, okuyibona kumele bavikele ikusasa lethu. So ukuba nabe ecampini akuyona into enkinga. Mina ngike ngisho ukuthi ku-right kunomthelelo omuhle ukuba nabafana ecampini buye kube nomthelelo omuhle. Sometimes kuthi onomehlo uthola ukuthi sebefica iy'ngane ezincikiswe abafana ebusuku khona emacampini, lokho kugcina sekubulala isithunzi sethu eziyintombi. Kodwa-ke ngiyathemba ukuthi kaNdaba Ezithu akukho ngikubonile kwenzekile wrong. Lokho engikufisayo ukuthi nakwamanye amakhempi esazoba nawo iy'ntombi zikwazi ukuba nesimilo zizibambe ebafaneni.